Isikhulu esithize sakwahulumeni sasihambele umhlangano nezinye izikhulu zala ezweni. Sithi lesikhulu sahlaliswa phansi abelungu. Babuza abelungu bathi, "Sicela nisitshele into eyodwa eyasungulwa umuntu omnyama esakhona namanje ingakafeyili, esakhula esadlondlobala thina abelungu esingenayo influence kuyona noma esingenayo say kuyona." Sithi lesikhulu sabe sesicabanga, saqala sasho iqembu elithize lezombusazwe. Bathe abelungu, "No, ipolitiki yethu, ipolitiki isungulwe yithina. Futhi nalawo ma-parties siyawasponsorisha. Politiki yethu ngeke nisitshele ngepolitiki, anisho okunye." Uthi bazama ukucabanga bathi imboni yezokuthutha. Kwathiwa no, leyo mboni yezokuthutha, lezo zithuthi zakhiwa yithina. Amaphathi azo lezo zithuthi akhiwa yithina amaphathi. Ithina sinika amaphathi okuyiservice. Ngisho i-finance nithola kuthina emabhenki, sin-charge interest. So sine-influence, sine-control, ishona okunye. Sadideka isikhulu sahulumeni nezinye. Sabe sesicabanga sathi, into eyasungulwa umuntu omnyama, yakhula, yangafeyila, ilokhu indlondlobala, umlungu akana influence, ibandla lamaNazaretha. Ayikho i-board of directors abelungu lapho. Abekho abafundisi babelungu lapho. Iyona-ke into umlungu angana control over yona, yomuntu omnyama. Ukuze ibandla lamaNazaretha libe lingaka njengoba likhulile nje, ibandla lamaNazaretha lisabalele eningizimu, awukwazi ukuhamba ungalibona ithempeli emampondweni, KwaZulu, Swatini, Mozambique, ngapha nangapha khona amathempeli. Kunomsebenzi-ke awenzile amaNazaretha ukuze ibandla likhule kangaka. Imuphi lowo msebenzi? Khona amaNazaretha akuqala enza umsebenzi wokuthi yathi inkolo ifika, ayamukela inkolo, ayibamba inkolo, athi ngci, ngisho ethukwa, ngisho ehlekwa, ngisho echwenswa, ngisho ebandlululwa, kodwa ayibamba inkolo, athi ngci. That's why ikhona namhlanje. Enza omkhulu umsebenzi. Kwahamba njengamanje sekukhona amanye kaMaNazaretha enze umsebenzi wokuthi inkolo ayibeke kwelinye izinga. Ukhumbule ukuthi kudala kwakuthiwa wawuthi uma uba yiNazaretha kuthiwa we usuyophupha nawe, usuyoba umphupha, abeve bephuphile, bayahlupheka laba bantu. Lawa manje ayadrive, anamabhizinisi, ayaganwa. Lawa manje usuke uzwe umuntu esaba ethi, "Hayi ngeke ngiyasaba kuyosonta lapha. Laba bantu bayidla indwangu. Laba bantu bayagqoka. Ngeke ngiyasaba ukuya lapha." Yini? Ayibeke kwelinye izinga. Lawa kudala amaNazaretha wawuthi uma ukhuluma kweyisi athi inkosi ikubusise, lawa kulanda fresh akutshele zakho. Yabo? AmaNazaretha lawa khona manje aseyethi mesonta mekwashintsha iweda nje lana izulu, athi hayike siyosontela endlini, anezindlu emaceleni la sontela khona melini izulu, kuqhubeke nje kudlala upiyano nje kahle nje, yonke into ibe right. Yini? Alibeke kwelinye izinga isonto. Badinga kaMaNazaretha in future azoba business minded, abe ama-visionaries towards ekutheni ibandla likhule. Cela ukuphinda lokhu. Siyawadinga amaNazaretha in future azoba business minded, abe ama-visionaries towards ekutheni lithuthuke ibandla. Yabo? Ngoba phela not everything ukuthi kumele ukuthi ibe ngokukholwa. Khona izinto zasemhlabeni ekumele ukuthi siyilungise ngendlela yasemhlabeni. Kanjani na? Siyadinga ukuthi one day sizokuthiwa la eningizimu kunesikole sakhiwa amaNazaretha, samaNazaretha, sifunda izingane zamaNazaretha, futhi kufundiswa uthisha bamaNazaretha. Siyadinga ukuze kuthiwa KwaZulu kunesikole samaNazaretha sakhiwa amaNazaretha, emampondweni kunesikole samaNazaretha sakhiwa amaNazaretha, eSwatini kunesikole samaNazaretha sakhiwa amaNazaretha, eMozambique kunesikole samaNazaretha. Siyadinga lokho one day.
La ingezokhulunywa khona indaba ukuthi awukundile ngani. La khona kuzohamba kube khona isifundo ekuthiwa i-religion. La khona ingane ifundiswa khona ngomlando wobuNazaretha. La khona ingane izofundiswa khona ngokufunda umthandazo wokuvuka, umthandazo wokulala, umthandazo wesabatha, ukugida, ukudlala ipiyano. Sakudinga lokho one day. La khona ingane ezofundiswa khona ukutshala, i-farming. Phela thina amaNazaretha kumele ngabe sigcina kakhulu kwi-farming, agriculture. Right? Siyadinga ukuthi one day kube khona amaNazaretha azocabanga ukuthi sekumele sibe nesibhedlela sethu manje la eNingizimu. Sekumele sibe nesibhedlela sethu kwaZulu esamaNazaretha. Esizo-operate ngendlela ezohambiselana namaNazaretha. Ezothi uyafika unkosikazi wakho lapha esibhedlela, kuthiwa ujova ingane, indaba ungajovi. Indaba ungaprevent, yanivenzala nani nina amaNazaretha. Besho kunkosikazi oganile, ogcagcile, ozalele emzini wakhe. Kuthiwa akaprevent, akayeke ukuzala. Kusho abantu azothi mebachazele bangafuni ukizwa lento ayishoyo, ngoba vele bayimisele ngokuthi bayizwe. So siyadinga ukuthi kube khona amaNazaretha azoba business minded, aba ama-visionaries. Sesidinga lawo maNazaretha manje. Leyo kunakana nabantu abalokhu bethuka inhlamba, labethuka inkolo benzani, outdated leyo. Siyadinga ukuthi sibe nebhusha lethu one day. La sothenga khona inyama yethu, not le nyama ebuyihlangane nengulube kule zitolo lezi. Nalo nyama yethu ezobe iphuma emaplazini ethu. La sifuye khona samaNazaretha. Angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi sibe munye. Sibe into eyodwa. Saze ngokuhlanganyela. Siyadinga ukuthi sifocuse kwi-agriculture. Ukudla esidlayo sidla udoti. Udoti lento esidlayo. Buka nje kusanda kuphuma kuthiwani khona ukudla kweingane okunoshukela omningi. Kuthestiwe kwathola ukuthi ukudla kweingane kunoshukela omningi. Into ebhlungu ukuthi lokho kudla kweingane ilokho okuze eAfrika. Ukudla kweingane okuphuma kwi-same company okuye eEurope la kunabelungu khona kuthiwa kunakho ushukela, kodwa lokho okuze eAfrika kunoshukela omningi. Yatrenda nje leyo nto leyo. Sidla udoti, sidla into eyiprocessiwe. So kumele sibuyele kwi-farming as of now. We should start talking about those things. Not indaba zayigcwane ke hamba ichwenza lapha kuma podcast aphashile zikhuluma ukuthanda kwazo ngebandla lamaNazaretha, not leyo nto leyo. Siyadinga ukuthi kube khona amaNazaretha azoba business minded, nazoba ama-visionaries. Siyadinga ukuba nama-media outlets ethu, ama-scientists ethu, even nama-bank ethu at some point. You know, at one point there was a place called iNazaretha. Kunendawo kwakuthiwa iseNazaretha, kwakuhlala khona amaNazaretha wodwa. Leyo ndawo yacishwa-ke ilapha eMpumalanga, isibizwa ngokuthi iseMiddlesbrough manje. Ilapho khona uYesu akhulela khona, not uJesu, not uJesus, lo isichutho wakhiwa. Ngisho uYesu mina, owangampela lo wala eAfrika, lo wala kulelizwe. Inkosi yaseNazaretha, inkosi yesabatha. Kunendawo kwakuthiwa iseNazaretha lapha, yaphela. Sayidinga indawo ekanjalo. Yabo, la kungena khona umuntu oyiNazaretha. Umuntu oyiNazaretha ake kuhlukana kabili. Khona umuntu oyiNazaretha ngokuthi uyikhethile inkosi wabhabhatisa wenza konke. Khona omunye oyiNazaretha ngokuvuma komoya. Yabo, noma esonto la sonto khona kodwa amaNazaretha uyawathanda, uhamba nawo, bekwenziwa izinto azenza, noma ekhuluma izinto ayicosha ayilalela, ayi-apply. Lo muntu uyiNazaretha lo muntu. So siyadinga ukuthi one day kube khona indawo la khona kuyongena khona abantu abazovuma ukulawuleka ngendlela yobuNazaretha. Ukuze ibandla liqhubeke nokukhula njengoba selikhulile nje vele. KunamaNazaretha awenzile umsebenzi wawo. Sekudingakala olunye kuhlobo lwamaNazaretha ke manje oluzokwenza le msebenzi. Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga kakhulu.